Bonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipo, and I'm back with another story. Go to my channel and go subscribe, like, share, click the notification bell so that you'll get my notifications whenever I post a new story. Without wasting your time, another day, another story. And ukubonga kakhulu ukuceliwe mahlalela for super thanks baya danke seswami uNkulunkulu akwandisele. Without wasting your time, another day, another story. Story time sesanamhlanje simayelana nentombazane kuthiwa yo intombazane yakuqotha umndeni. Kuthiwa ke intombazane yayikade nje yabo ingane ke yayifocused. Kuthiwa ingane yayafunda yaba neziqu kubo nje bayila abantu abangakholelwe ekufundeni. Kuthiwa nje yabo le family nje le evilaphayo ukufunda. So bengasiqedi ngisho high school abanye baba bayiqedanga and kwakumndeni omkhulu. So babephila ngegrant nje isikhathi esiningi kwakuphilwa ngegrant kulomuzi until lengane ke graduate qede esikoleni ibe right ingane ithola umsebenzi ikhandla nje yabo inama business ama side hustle ngala iyasebenza yabo nje ingane right. Hayi kuthiwa ke kuhamba isikhathi kushona ubhotwayo kuhamba isikhathi kushona usisi wayo umndeni omkhulu yabo about mhlawumbe 10 siblings yabo mhlawumbe awuphela unyaka angashonanga umuntu okay and ibaphatha kabi lento bonke nje kuba ukuthi hayibola ekhaya nje awusaphela unyaka angashoniwe awuphela unyaka singangcwabile yabo kanti khona uanti wakhona onakele so uanti ke kushuthi yena ngokwakhe wayesola ukuthi ilengane le elentuzile loyal umndeni lokusho mhlawumbe ithwala ngabo or something because ingane yavele nje yashutha nje yaba successful lokhu okutoo much yabo lokho ukuthi unayo yonke into and uyaba support nkosami ngakho konke anakho yena ibreadwinner and ubamela bonke yezwa kuthiwa ku-anti eqale benomona cause ayise renovator nakubo yabo enza izinto right bathengela amagrosa yabo nje kubonakala nje ukuthi sekunomuntu osebenzayo ekwazi ukumela wonke lama siblings ayinqoba nezingane zawo ngaphezulu cause bayazala kuyabazi labantu abangafuni ukufunda nokusala ukuthi basondelene kanjani nokusala kuthiwa ke ugela aqhubeka umele umndeni wakhe ethi u-anti wakhe ilanga amfonele amtshele athi yazi Mntakabhuti u-anti wabo umngane umfowabo udadewabo kababa wabo amtshela athi Mntakabhuti asikhona into engiphatha kabi kunezinkulumo eyilokhu ihlongoza ukuthi ngoba nje uphumelele wena unjena ingoba wathwala ngabantu bala ekhaya ingakho wena wedwa uphumelela bonke abantu beshona phansi kuthiwa nje ugele yabo angaqale ngayithatha serious indaba ethi hayibo bayangihlanyela wonke umuntu ungibonile ngifunde phambi kwabo ngasebenza phambi kwabo it's not like futhi ngiyibillionaire or anything I'm just an employee nje ukuthi nginenhlanhla ukuthi imisebenzi ngiyayithola and ngiyamove angihlala emsebenzini kodwa isikhathi eside so I end up earning more futhi nokuthi ngiyaba afford mhlawumbe badudwayo lokho it's not like ngiyaba afford but ukuthi akukho la engabashonisa khona ethi nje kodwa nje inkulumo zisho njalo ke kodwa nje ngiyokubona kahle ngixoxile uthi kuthiwa nje ngaphela isikhathi esinganani futhi aphinda shone ulo aphinde kushona umuntu futhi kuba igcikini ngaleyo la ngishonwa kanti ugele usanda ngimove to a new job so akanazi indlela yokuthi kulowo mncwabo lo kuthiwa ke lapho ke uanti afike yena indaba ayiqale ngala asho ukuthi hayibo niyabona yini kodwa ukuthi la ekhaya nje lokhu kwaphumelela usibanibani akushonwa la ekhaya yabona yena khona engayisho yabo lo muntu ofike indaba eyisuse kodwa engayisusi funa nihlanganisele nina maseninodwa ukuthi hayibo nimzwile kodwa inkulumo kaanti kodwa iyayenza isense yabo kuthiwa asho ukuthi angisho ukuthi ngithini kodwa nje niyayibona leyo ndaba ngale useqalile vele kwageli ngoba engasayi kwasemncwabeni unayo leyo nto ukuthi nje vele bayanyanyisa yabo futhi uyasho siningambuzi ungababuzi bengisho nje ngoba inkulumo ngakayizwa kahle mase ngithole kahle ngiyokutshena esho kulengane nangala esho ukuthi angisho ukuthi ngithini kodwa nje niyanothisana ayiqale manje kube indaba ehlongoza ukuthi hayibo cha kuyashona ngempela la ekhaya were yabo kuqoqa isibling yakhe lencane izwe le ndaba le isho ukuthi yazi sisi kunento engiphatha kabi la ekhaya nje kunendaba yokuthi nje ever since wena ube successful kuyashonwa nani but angisho nami ukuthi ngithini kodwa nje bangimangaza ukuthi all of a sudden abantu sebekhuluma kanje yabo because ingane yakuba yinekhena kuthiwa nje mina nginandaba ngiyazazi mina ngayifundela ngaba right ngenzani kuthiwa ke nje bese ke uanti ke yafona ke iconfirm indaba ethi hayi impela indaba inkulu ngalendlela yokuthi nje kuthiwe kulo shonile
into ezokwenziwa ithuna lizosetshenzwa ukuze ezovela obala umuntu owenzele nalapho kuthiwa u-anti waqhamuka ne-idea ukuthi niyabona ukuthi ukufakwa la ekhaya kusekho normal, so kuzomele kwenziwe something ezoveza lo muntu lo obala. Hayi iphinde futhi imfonengane yakhona isayibo yazi ekhaya kwenziwa into e-ritual yabo, into esayilentuzane kahle kwenziwa into ewumhlatshelo but into engiphatha kabi yenziwa over igama lakho, kukhulunywa ngegama lakho as much as kungaziwa la ukuthi ubani ubulala abantu, but inyanga ifike no-anti and le nyanga le ikhuluma nje i-specific ukuthi yonke into abayifuna yenzeke kuwena kanje, of which even nathi siyama-siblings akho we don't believe lento esho and but use-instilile kubantu abaningi sebenakho ukuba manqinganqi but nje inyanga isikhona kuyasetshenzwa nje kubhizi kusetshenzwa ithuna lale sibling eshonile. And angazi ukuthi abazali babo uyayithini into yami noma besakhona noma bengekho, angicaciseleka ngalapho, but nje kuthiwa ingane yakuba iziyakhalisha ukuthi mina ngifuna wehlelwe intembi were la ukhona ngicela uthandaze cause izinto ey'sho la kuthiwa mtshela usisakatha relaxa, ngiyazazi mina ngenzi lutho kube kuthiwa mhlawumbe khona into engenza ngabe ngiphatheka kabi-ke. Hhayi kuthiwa nangempela-ke isebenzi inyanga isebenzi ikhulume ngegama lakhe benza izinto nje engaqondakali lana kuleli ithuna kushube nje. Hhayi kuthiwa nangempela-ke ayi ziqala ingane ziyibuyele ngale, hhayi kuthiwa ziyibuyele ingane isinesidina, ingane akusenzeki lutho, ingane akusahlangani lutho, nalo muzi sekumnyama manje ngale ndlela ukuthi ingane kuze kuphoqa ukuthi ibuyele izoyihlalela ekhaya cause umsebenzi awusahlangani, akukho nje i-boyfriend, ayina-boyfriend, ayinamyeni, ayinalutho, yabo nje impilo yayo nje ibuyele back to square one. Hhayi kubonakala ukuthi ayingeke konakele manje. Hayi kodwa futhi still kuyaqhutshekwa kuyashonwa yabo. Ayi belentuzeke-ke kuthiwa nje u-anti elokhu esho ukuthi niyabona ukuthi usiyavela imiphumela yokuthi ubani umuntu obeganga la ekhaya yini esephelele umsebenzi. Kuthiwa sizakale nje u-anti esehleze efike kuyena obalethela amagrosa ezosho ezobakhalisana nabo nje nengane lenze engase uyayithanda ipela ukuthi ayisisi kuyolunga uyowuthola umsebenzi. Kuthiwa nje yonke into yabo, kuthiwa nje ayi kodwa nje kucaca ukuthi ayingeke kuyabheda. Hayi kuthiwa umngane wami ntombazane ayitshela sayibona sisi ngeke akukho into off la and wangixoxela ukuthi usisi wakho wathi kwakusetshenzwa ngegama lakho. Don't you think ukuthi mhlawumbe wawuvalwa or something? Kuthiwa sitshelwa hayi ngeke u-anti angenze leyo nto, u-anti angithanda were and ngeke kwenzeke kimi since mina ngangiyena umuntu okuyena o-responsible for ukufa kwalabantu. Kuthiwa thina noma kunjalo kodwa nje uboke usuke umugeli ukuyoza ukuthi kwenzakala ngempilo yakho. Hayi kuthiwa ngempela umngane akhe amphelezele-ke behambe. Kuthiwa uma befika kuthiwa-ke kufike-ke ziphume iy'ndaba, kuthiwa ziphume-ke iy'ndaba ukuthi kahle kahle umuntu ogangayo lapho lo anti lo bhizi osho amashusho ukuthi ingane egangayo umuntu uyena muntu ogangayo. Kuthiwa uye obabulalayo, uye futhi u-anti Ndini lo ngoba wayenza leya nto wayesezocomplete ngampela, kuthiwa bukani indlela aseflorisha ngathi u-anti ayuse-right, use-successful naye impilo yakhe nje, kodwa akaqondakali nokuthi wenzani, kodwa kuthiwa nje hhayi impilo yakhe ikwenye ileveli. Kuthiwa-ke hhayi kuvele ukuthi hayibo u-anti uye lo uMagangane, kuthiwa abantu abashonayo u-anti ngathi futhi wayebakhavile bonke, umuntu oshonayo u-anti uyalentuzo uyabenefitha yena, that's why nemali yakhe ayivele inyuke. Kanti ngenkathi eseza-ke esezoshaya lesifiki sokugcina wayesezosebenza ukuthi le ngane le iphuphe kuze kuzoprove ukuthi iyona egangayo kanti uyena u-anti ngala ubhizi yabaqobaqoba because kuthiwa nje wawuvele ugule or kwenzeke something nje engasile uvele ushona. Ayi kuthiwa nje bengakholwa, kuthiwa ngeke u-anti eyenze lento. Kuthiwa isinyanga mina-ke to prove to you ukuthi ngampela umuntu ogangayo u-anti ngizonenzela isekisi, yathi nje ngizonenzela isekisi ngicela ningethembe. Kuthiwa-ke ngalenkathi sekushone lo muntu okugcina ogcina ukushona, kuthiwa hayi behambe nabantu bakhona. Kuthiwa nayo u-anti ekhona sure kuthiwa yabona-ke namhlanje sosebenza umuntu, we're not gonna be specific about umuntu esizomsebenza but namhlanje-ke umuntu lo owenza into embi la ekhaya uzovela obala, ngeke kuphele. Kuthiwa isho inyanga ithi ngeke kuphele isho isonto. Hayi kuthiwa nje u-anti esho ukuthi nje i-waste of money were kuthiwa nje ithuna isishintshile kani. Kuthiwa awunangempela belisebenza ithuna. Kuthiwa lo muntu wayeshonile wayebanjiswa imikhonto, yabo yenziswa iy'mangaliso nje, kuchelelwa kukhulunywa kumikiswe kwenziweni yabo.
Hayi kuthiwa nangempela hayi u-anti eqale engahlaliseki u-anti kuthiwa u-anti akahlaliseki kuthiwa ebatshela siniyodlala inyanga ebhizi ekhuluma kuthiwa bese nje kulungile ahlale zona because vele base bazi ukuthi uyena sebebuka ne-reaction sebeyahlanza ukuthi yazi u-anti khona ukushaya amanzi. Hhayi kuthiwa-ke nangempela-ke ngoba ugeli phela wahamba kuthiwa wabuya wanika i-feedback ifemeli kodwa nje ifemeli yangamthatha serious wathi hhayi kodwa ngoba inyanga ithe izokwenza asikwenzeni kuthiwa bahlanganiseke lezo imali ama-grant abo-ke gcine yenziwe-ke le nto kuthiwa hhayi zakhala kuthiwa iy'bhobo ezayihlaba u-anti kuthiwa iy'bhobo ezayihlaba u-anti kuthiwa u-anti engasahlaliseki kuthiwa wancipha waba mngaka in 1 week u-anti kuthiwa mesezacile u-anti kuthiwa yafona yasho ukuthi hhayi akuhambi kahle cela wonke umndeni ngibizeleni umndeni kuthiwa wafika umndeni kuthiwa waconfess u-anti kuthiwa into eyayikhalwa y'ngane zibuza ukuthi kodwa anti wawusondani wawusiza undani kuthiwa washo wathi nje mina ngenza izizumbulu zemali makukhona umuntu oshona lapha kabhuti ngivele ngangazi ukuthi uney'ngane ey'ningi yamazi umuntu mesekhiphe elokugcina kuthiwa washo ukuthi uma ngangibona ukuthi uney'ngane ey'ningi vele ngeke kuzwele ngisho ishona khona ey'salayo and nizele yabona khona i-apology yakhona uyayizwa nje ukuthi umuntu ayikho sincere at all. Ayi kuthiwa u-anti zimuqhuba ukusho ibhwabu zimuqhuba ukusheke kuthiwa mase yacela-ke forgiveness-ke kuthiwa kuhlukane phakathi bethi abanye asimxoleli bethi abanye hayi guys asimxolele kuthiwa nje bethi abanye hayi asimxolile u-anti. Hhayi kuthiwa ngenxa yokuthi-ke kwahlukana imibono ngampela kuthiwa u-anti wagcina kumaneleki kuthiwa washona kanjalo-ke u-anti wabo kuthiwa kwagcinwa ngalowo muntu owasetshenzwa ukuthi kuphinde kushone kulela gceke and ifemeli yakhona yaqala phansi yabumbana yazwana nengane yakhona le wayedlale ngayo le nyanga le yayi-treat-a-ke yaba right kuthiwa nje kumanje umuntu o-right u-successful usaqhubeka unakekela umndeni wakhe impilo isimuntu seze washada kodwa still ushade nendoda e-right emvumelayo ukuthi still anakekela umndeni wakhe. Siphela lapho-ke isitori sethu namhlanje. I hope nis-enjoyile and I hope you learn something bafethu. Ningakhohlwa ukungisendela more stories naye inamba yami la nginithanda too much.